ngicele nini ukuthi ngoba ngila mhlawumbe abantu bazobona ngakho mhlawumbe ungakwazi ukungisiza ngoba kujeza yabo ngihamba ngisho naye manje sekini kodwa kini ngathatha ngisho isithombe engasithombe ngisingane isithombe sithathe nje ngiphume naso. Kulokuthi phakathi inside igama ogugumisele kaMthombeni bathi uLwandle ngawela umuntu olwela osokodwa babona bakwazi ukubongela. Ngikwamukela kuyona ke inethi zaka TV kwi story sami lapho suke sibhalelwe khona ke abantu abasuke beneyinkinga umuntu asibhalela istory sakhe ke mhlawumbe efuna ukubhodla omunye usuke efuna ukudlule ke umyalezo mhlawumbe unenkinga noma imfihlo afune idluleke izifike kumnikazi wayo. Namhlanje ke sibhalelwe uyona ke lapho iyana ke uLungisani Mchunu ke waseMandeni. Angikwamukele bhuti wami. Ngiyaphila kodwa dadewethu. Ngiyaphila. Ubhuti mhlawumbe asichazele ukuthi ubani wakabani uqhamukaphi. Bangibiza uLungisani mina ngiqhamuka eMandeni ngiqhamuka njengamanje kodwa sengikhona la eThekwini ukuhlala. Alright, bhuti wami njengoba usibhalele ke kuyona inethi zaka TV yini mhlawumbe ke ufuna thina sikusize ngayo noma ke unankingani? Swami inkinga engibhekene nayo inkinga engakholakala ukuthi inkinga ngempela kodwa mhlawumbe ukuze makukhonya ukudlula. Nami ngileso simo salomuntu odlula. Because istory sami saqala mhlawumbe lapha ngo2014 kanje. Kwakushoniwe le ekhaya eMandeni. Makushoniwe futhi kwakhona into ethatheka ngephutha singavunyelwananga. Futhi inkinga yami siyaqala lapho nje kwaku2014 ngoba manje isaqhubeka nje ku2024. So sengishaye kakhulu into eziningi ngalo into ukudlula le yabo. Because sekuyenzakalela manje ngisenze ngiyithola kodwa ngifike phakathi ngithathe nje ngingavumelaniwe. So ngiyahlekela into eziningi kakhulu. Mhlambe ke muthi ukuthatha ngento okuvele kusho ukuthi wadlula wantshontsha something ekhaya ngifuna nje siyibeke lapha nomlaleli noma umbukeli ekhaya ukuze ezo understand wathatha wawuntshontsha wantshontsha ekhaya kushoniwe wakhona into yini lo wantshontsha kwaqala lapha waqala kanjani ufuna ukusizwa lapha istory. Kushuthi ekhaya kwakushoniwe ke ngabe 2014 ngoba ngisho ukuthi mhlawumbe kubona makukhona abantu abafike benikele imali benikele imsamo. Futhi uma nginikelwa ke nami ngangena sekuphunyiwe kwakhona imali engithathayo nje u20 rand. 20 rand nje osengenze zonke lezi inkinga lezi ngibhekene nazo. Because ngiyahamba nabantu bayasho ukuthi no inkinga yakho yenzeka le emuva yabo. So even ngene esitolo manje mhlawumbe isipanje usengaboshela mhlawumbe uvaselina kuphela. Hawu. Phuma nje novaselina ngingawazi ukuthi ngizokwenzani ngithathe kodwa. Sekuyathatheka nje isandla sesiyayithatheka. Ayenzakalela nje manje yonke into yenzakalela manje. Manje ke uma iqhubeka ngoba mina ngifuna ungena sigxile kusona istory. Uma iqhubeka yini enzakalayo ukuze ubone ukuthi wena cha inkinga lento masubona into eyakwenzana ukuthi uzuye kwabanye abantu ababonayo. Kushuthi ke ngoba ngiza la eThekwini mangifika ngathola umsebenzi kwinkampani yangampela eKhokhane. Kushuthi inkinga iqala ekuthini phela umsebenzi mosuphele. Phela nje ngendlela engayiqondi yabo. Ngicabanga ukuthi uqedwa zipikile. Hawu. Kunje ngisoze ngithatha ipikile nje khona. Uzosenzani? Angazi ngizenzani. Kuyenzakala nje uma ngibona ngihleli phansi ngiyithatha ngiphuma nazo. Hawu. Kanti iCamera yangishutha lapha. Okay, manje sekuyathatheka nje lokuthatheka wabona lapho ukuxoshwa ke emsebenzini uthi hayi bo fanele ngiyobona umuntu. Naku ngiba nenkinga. Kushuthi ngabona lapho ukuthi no hayi akukwazi ukuthi ngavele nje ngilahlekelwe umsebenzi ngiyisipikile nje. 20 rand ipikile kodwa manje ngangakwazi ukuthi kodwa manje ngavele ngayithatha. And lapha ngazi ngisithela nami izoyipikile ngazi ngenza nje ngayibeka nje endlini yabo. Kanti amaCamera lapha recorda yonke into uyacabanga. So ilapho ngingasiya khona abantu abantu abahlukene bonke bashintshe into efanayo ukuthi shuthi le inkinga le ikhona wangempela. So abantu ke muhleli namajita ezumfana muhleli namajita bungakazi wasasele lutho noma ekhaya ke ekhaya sister sengiqede kakhulu ekhaya kuningi kangiqedile kuningi kakhulu yonke nje into manje ngithatha nje uma nje kuhleli kanje imali wangempela ngibheki imali and futhi kwanaba abakholwa ukuthi mina yabo ngoba nje angisinto kanjalo kodwa into nje ezenzekalayo ngibutho benzana nawo sikhathi mangifikile sasimala singavumelananga nje bebeke imali ukugibela bese ufike besikhwama imali ukuthi imali yakho yonke ngiyisilisa ngiphike uyacabanga hawu kodwa umuntu besingakwazi usixoxela imali enginike yona kodwa ngiyithathe ngingavumelananga. Inkinga manje inokuthi ke awusavumi nawe iphutha lakho umulenzile uvisana uphike. Inkinga sekuyileyo manje ukuthi yonke into engenza mina ngiphika manje. Uzaza ngisethi ngazi kahle ukuthi into enziwe yimina manje. Ekhaya vele sebenawo ulwazi oluncane ukuthi izinto eziningi sengiyazenza manje ngoba after ukuthi ngiphelele umsebenzi ngike ngathi omunye ubafu wami wasekhaya ngihamba naye yonke lo hambo ngisize abantu ababona because sisami yangihlupha into kakhulu ngoba nje ubona ngihleli la angazi manje nobhuti wakho ke lona ke usehambe nekusiza ke yena ke naye wamtshontsha la. Ubhuti wami ngimqede kakhulu ezingubeni. Awu. Ezingubeni ngimqedile ubhuti wami ezingubeni. Ngimqedile too much ingangokuthi
ngihambisela amateki emasha engakawaqonji ngiwathatha amateki ngihamba nawo ngiwadayisa ngiyacabanga nakhona ngiwadayisa 200 amateki 1000. Inkinga ino2 wena ngoba phela waqala ukusho 20 wadlula ngo20 inkinga ino2. Ya futhi inkinga yakho ngo20 mangibona ngoba yonke into 20 yabo mafuthi ngisho ngabe ifoni nje kodwa ngidayisa 200 yabo ngingazi hayibo ifoni yemali engako 200 ngoba yini yabo Shothi inalo2 nje wadlula kabi impela wadlula ngalo2 ka20 ke owawuthatha. Mina ngifuna ukwazi ke mesibheka lapha emumva kade usuyithathile ke imali uyithatha esosweni imali noma uyithatha uyikade uqala ukuyithatha usho ukuthi ngo2014 wayithatha imali ke ukushoniwe ekhaya. Wawuyithatha esosweni noma uyithatha aphi and khona yini wamtshela cha ngiyithatha le mali. Imali ngiyithatha ngithi ukubona makubeka imali emsamo lapha. Kuthiwa thatha imali uthenga amakhandlela. Futhi kwashiya ukuthi okay lapha uthatha 10 rand uthenga amakhandlela. Ngase mina ngithatha no20 sayidini. Wasathu 30 wena. Sebo 30 kanti angazi mina sengiqala inkinga enkulu. Kuyimanje yonke lapha engihamba khona inkinga yangilandela le. Yangilandela yonke indawo. Yabo kuyimanje ngangena lapha eSpanje. Mangingena khona kodwa ngaphuma na something khona. Ngingazi ngiyoyenzani into engenasidingo ngingisebenzisi kodwa ngiyithathe. Inkinga ngingahlekisela into eningi kakhulu. Bengakwazi ukuzenzela mina zona. Kunzima ngempela ke uma into ikanjalo thina ke la sineThisa TV siyabasiza vele abantu umuntu mesibhalelile esuke nenkinga ngoba vele ubhalela thina ngoba usukuwazi bethu inkinga yakho isinkulu kakhulu nawe usuzamile endaweni eningi wahluleka but thina sike senza sure ukuthi leyo nkinga yakho siyakusiza kuyona. Ingakho ke mina ngifuna ukwazi ukuthi thina njengeThisa TV ufuna sikusize yini oyilindele ukuthi thina senze. Mayisithi mhlawumbe ngilindele nini ukuthi ngoba ngila mhlawumbe abantu bazobona ngakho mhlawumbe ungakwazi ukungisiza ngoba kujeza yabo ngihamba ngisho naye manje sekini kodwa kini ngathatha ngisho isithombe engasithombe ngisingane isithombe sithathe nje ngiphume naso. Kwathina kusho ukuthi la ungasithathele wona kamakhamera la uhambe nawo. Ngiyacabanga ikhamera ngingayazi ukuthi ngiyoyenza nje. Ungakwazi nje uyi-on. Uyi-on kodwa kuyazi ngima ngifike ngibeke endlini. Nginqala isandla lesisenginaso njengamanje. Sengihlukumeze kakhulu lento le ngiswena kakhulu. Uyezwa ke lapho ke mbukeli ke ekhaya ke ukuthi nje impela inkinga lento lena yako ukuthi umuntu athatha into engashongo especially uma kushoniwe kuhlezi kusho kuthiwa uyadlula bese ekushoniwe akulalwa kakhulu ngobani nizodlula ngokulala ulale ngisho ungasathandi nokuyithathela into fana nokuqamba manga kushoniwe kuthiwa ungayenzi izinto eziningi nje ezibhedlela kuthiwa ungazenzi uma kukhona odlulile ekhaya odlulile emndenini noma uma nisemanzini amnyama nizilile ngoba lokho uyadlula ngakho nangu-ke naye-ke ubhudi lana uyasho ukuthi wathunywa emsamo kwathiwa kathatha lapha emalini yamakhandlela thatha emalini yomnikelo njengoba abantu baleke bengena nje bezobheka phela bezosikhalisa bezobheka umkhuhlane thatha wena 10 rand uhambe uyothenga lapha yana ke ikhandlela yena ke useyenza yibo 30 uthatha lo 20 lo 20 ke ombangela inkinga ngoba esho ukuthi yena ukathatha into enkulu ayidese 200 inkinga ngisho sinalo 20 uthatha ngisho izinto engazi nayo ukuthi uzozenzani siyafisa ke ukuthi noma kuthiwa kukhona ke mhlawumbe obukayo njengamanje okabhekana naye nale nkinga aqashe Nkosi yami la khona lapha yana kwi comment section ukuthi yena wasizakala kanjani wenza kanjani noma ke mhlawumbe ufuna ukumbonisa ubhuti ukuthi yini nofuna ukubonisa omunye umuntu ongakaqali lento oseyizama noma yena adluli kodwa oseyenzile naye asho ukuthi ke yena umbonisa uthini ngoba ngempela lento lena ithanda ukuthi ibeke ngoba abantu abaningi bayayenza athi umuntu hayi ngoba mina ngehlazi ngisho ukuthi uright ukuthi udlule ngento enhle nokuthi udlule ngento embi njengoba sekwenzekile ebhuti yazi ngcono ukuthi uwashe udlule ngokuwasha uyibone nawe njalo nje novucuze washinge nje noma ungasazi ukuthi kwenzakalani ingakho ngisho nje kanjalo mina bhuti wami lana kuyona ke iNetSizwe TV siyabasiza abantu asike singabaxithela azile ukuzokona siyona iNetSizwe TV but sizomakha omunye umuntu nawe ngesikujaje ngesimo sakho usenzile yebo kurongi vele lokho ngesikufihle kurongi ukuthi uyithathele ukuthatha nje into noma kuthiwa ke akuyona yakini kodwa nje into noma kuthiwa yaba ungashanga busho ukuthi lento le usuthathela ngisho umuntu ojola naye umuntu osebudlelweni naye usuyayithatha into zakhe ungagcine ophike into esiyimbi kakhulu ilokho ukuthi uyaphika but ke sibonga kona ukuthi ube indoda ngoba uqala ukuvuma ukuqala nje ukuthi uyibone ukuthi unenkinga lokho kubiza isibindi esikhulu ngempela vele usuke nenkinga ngoba sithi inkinga isuke inkulu uma wena usawuqala uyiphika inkinga yakho usanginankinga mina but njengoba usukwazile nesibindi siyancoma nje kuloko kakhulu usukwazi ukuthi uzoyikhuluma inkinga yakho la manje ke okay bhuti wami engifuna ukwazi besiqhubeka nje impela ekhaya ke manje uhlala noba ekhaya njengamanje angihlali nabo ngila emqashweni eThekwini ngiqashile khona abekhathi semanje inkinga manje ke ukuthi ngisemqashweni kanti bakhona ngibaqedile hawu baqedile too much emqashweni manje
yazi ngangena ngithathe ngisho i-braai pack umuntu efrijini lakhe ngiyidayisa nje. Awu ngeke uyidle uzoyidayisa. Ngiyidayisa. Eyazi ukudlula ngempela. Ukudlula into ebuhlungu kakhulu ngoba manje ngizothi labantu abangisizayo laba bantu laba yibo abangizamela ukuthi ngithole umsebenzi kodwa manje ngigcina ngigangela bona yabo. So angiyale into ukuthi ngisiza kanjani ngoba ebuhlungu kakhulu manje manje ngiyibona ukuthi ngibhekene nenkinga enkulu kakhulu. Bona-ke bagcina betholile impela ukuthi wena lo suke wenza zonke lezi zinto. Ya because khona umfowethu engangahlala nehostel lapha bagcina bathola impela engangokuthi ngaze ngabeka isandla nje too much. Babeka isandla phansi bangibika kaphoqa ukuthi ngize ngivume ukuthi mina ayivuma nje. Umuntu masekubuza ukuthi le nto yenziswa yini uthi uyenziswa yini? Yabona ngabantu baningi bengibuza bengingathi ngempela nje ngithule. Ike kwabanye ngithule ngoba ngasiqonda nje ukuthi angizi la ngizobhoda le nto. Mhlawumbe ungasoluthola ngempela usizo. Ngithole usizo. Nabo ngiyafisa ukuthi bayibone le nto ukuthi into angenza zonke inkinga yami isuka kuphi njengamanje angingazenzi. Ngoba ngisho ukuthi inkinga enkulu yaqala ukuyibona ngilahlekelwe umsebenzi. Ngilahlekelwe umsebenzi ngenxa yesipikile. Ngenxa nje ipikile ngayithatha emsebenzini. Ebisi engangakwazi ukuthenga kodwa ngayithatha ngoba ibheke endlini ingazenzi lutho ngiyibhekile. Mina ngifuna ukuya kulena ke yasisi ngoba kuke wayithinta le yentombi yomuntu ozwana nayo yokuthi nayo akwamntshontshela. Nagcina senixabana ke leso story ke sakhe kwama kanjani? Umuntu engithandana lo ngamtshontshela sisi wami inzima kakhulu mangaxoxela yona yazi into engikholakala ukuthi kabe uzokwenzakalana. Ngantshontsha imali engangizophiwa yona. Hayibo. Cabanga leyo nto. Ntshontsha into ezoniwa yona. Lo nto okwenza ukuthi kube inkinga kakhulu. Ngoba kathi sezohamba uma eseqala esengitshela baby kunento engizokunika yona. Yabo. Lapho mina already lo nto sengiyithathile singangimina vele. Hawu. Kanti nayo beplan izonginika yona leyo nto leyo. Lapho sekangiphoqa ukuthi le nto ngiyiphika mina. Kodwa inkinga manje siba uthuli la akekho umunye umuntu ekhona. Lokho kwadala inkinga enkulu lo muntu lo ngoba le nto ngicase yenzeka ngabo 2020 kwaze kwafika ekutheni lo muntu udlana bamna kuyaphela. Imake into etshontsha imali noma ngitshontsha imali andifuna ngitshontsha imali engizonikwa yona ngiyacabanga lo mali. Okusho ukuthi wethu uzokusiza ngayo uyakupha. Ngoba uyazi senginenkinga vele emsebenzini ngamsonto ngiphelele uyacabanga. Uyabona ukuthi lento ngempela ukuthi udlule lokhu okweqeleke manje. Sisami le nto yami inkulu kakhulu inkinga yami angiyazi ngoba ngisho lapho engifika khona endaweni engafika angihambi kusajatshula ngishiyakhala lento ngifakuyona ngishiyakhala. Yabona njengoba esesho manje lapha mbukele ekhaya ukuthi akahambe endaweni la kusajatshulwe ingakho ngifuna ukuyivala njengamanje ukuthi kuhambe thina nje impela sisajabulile akaza sithathele kwathina amakhamera ngoba uyasho ukuthi usedlule ngokweqiko le mic mhlambe sengiyibamba okugcina ngiyadlala kodwa ke emlaleli lapha ngifuna ukusho khona lapha mbukele ukuthi impela inkinga zikhona ziningi but usizo siyalidinga ingakho nathi ubhutwana la sizomsiza ngempela ukuthi alithole usizo ngoba uyasho uyayivuma futhi inkinga yakhe simxolisele nakubona bonke abantu asebebonile nje uyasho naye ukuthi inkinga le iyaqala ngo2014 njengoba kuzokube manje mina ke igama uGugumsele kaMthombeni asibhalela lapha yana kwahlala unethezeke @gmail.com.